kuya ku-verse 14. Sifunde futhi kumaHebheru 13 verse 8. Amen. Baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho. Siyakhuleka ukuthi uthole umoya wakho ingcwele. Akhanyise lokho othanda ukuthi sikwazi, nalokho othanda ukuthi siphile ngakho, ngoba Baba, izwi lakho linika ukuphila. Sizwile Baba esho uJesu kubafundi bakhe ethi, nina senihlanzekile ngenxa yelizwi engilikhulume kini. Baba wethu uthandekayo, izwi lakho yilona elisenza ukuthi sihlale simhlophe phambi kwakho. Sicela lona Baba ukuthi lingene lisebenze ezinhliziyweni zethu. Phila kwethu konke kuveze ukuthi asihambi ngamandla ethu, sihamba ngamandla weNkosi uJesu ophila kithi ngomoya wakhe. Sicela-ke Baba, sibonga ngegama leNkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Amen. Ayike namhlanje sifunde okugcinwa I am. Kulaba I am babesho uJesu athi
mina ngimi, azisho ukuthi ubani. Niyakhumbula ukuthi konke akusho ekuqaleni wathi mina ngiyisinkwa sokuphila. Ngamanye amazwi lokhu mayethi mina ngiyisinkwa sokuphila, okungididayo ukuthi amaJuda enziwa imphangezwa ukuthi usebenzisa lokhu ekuthiwa ngasithwani ngesizulu i-metaphor. What is a metaphor in isiZulu? Othisha besizulu. Isingathekiso. Yes. Zwakali kahle ukuthi asingathekiso. Ngoba ukhuluma, yes, metaphorically, uthi ngiyisinkwa. Ngamanye amazwi yilo ozophila uphila ngaye. Uma uphila kuye uphila ngaye. Ozayo kimi soza lamba naphakade. Akakhulumi ngokulamba lokho kwasesiswini. Ukhuluma ngokulamba spiritually. Ukhuluma ngokulamba emphefumulweni nasemoyeni. Kade ngizwa nje khona namhlanje ukuthi umama wakithi uphaphame phakathi kwamabili wangamsazumela ngenxa yomsindo obukhona. Ukhona indawo lapha yana la kuhlala uma kuwama-weekend nje, hayi ukhala kuba nomsindo khona. Kugcwele bani lapho? You've guessed it. Kugcwele obani? I-youth. Kugcwele lapho i-youth. Manje uthi kuthe ngabo 3 waqhubeka umsindo, manje awusekho lapha kude, usula ngoba badlula ngendlela manje emgwaqweni sebekhuphuka beye emakhaya. Umsindo bebeye kulowo msindo, basaqhubeka nalowo msindo. Yini le bayisa lapha? Balambile. Kukhona leya ndawo efuna something, kodwa manje bahamba boyifuna endaweni e-wrong. Uthi-ke uJesu, mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoza lamba futhi akasoza khona. That's one thing. Okunyasho ngakho wakhuluma ngokukhanya. Ukukhanya mina ngukukhanya kwethu. Ongilandelayo kasoza hambe ebumnyameni, kepha wabona ukukhanya kokuphila. Nalapho futhi, that's a metaphor, uma ithi ngukukhanya kwethu. Kodwa-ke lize libekwe kahle ukuthi yena uma ifika kwafika ukukhanya, ngoba ezimpilweni zabantu umnyama. Abanye baze basho noma besemasontweni, asazi siyobona khona sifuna isitshele umnyameni. Nkosi yami, waze wanzima lo. Usafunana nesitshele umnyameni, akafike ukukhanyeni. Uthi mina ngukhanya. Yini enye yayisho? Wathi yena uyisana lezimo, khombisa ukuthi kungenwa ngaye ekuphileni okuphakade ekuyikona siphakona. Wathi futhi ngumalusi olungileyo. Umalusi olungile uba kanye nawe njalo, ungabe uvanzi njengalo laba abasha, ngoba ngisho nowabazalwa bengathi eyihlala phansi wena uyaphi? Nangu baba, nangu ma, nangu baba, esengenza ingane, sengimdala mina, ngiyala ngifuna ukuya khona. Kodwa owena useyinkosi uJesu kwehlukile. Wabuye futhi
wakhuluma emngcwabo ngathi kwakumngcwabo oyini ibizwa ukuthi le nto ayekuyona uJesu kubizwa ukuthi kwakuyini laphana kuLazaro kwakuyini after tears ngiyangizwe kukhona emva kwemngcwabo manje ngiyangizwe kuthiwa manje sine after tears kodwa besho beyongena kakhulu enyembezweni kakhulu bathi after tears esikufundisa wathi it's more tears ngoba phela labo after tears basike bezophuza utshwala lapho hayi into eyenza umuntu abe nosizi njengotshwala nike niyibone indoda ngisho nekuthiwa ithafu kangakanani hayi uma uyaphuza hayi uyizwe where is this after tears zakhomboza nje iyemezi kwenze njani it's not after tears it's more tears kodwa uJesu makufike yena lapho it was really after tears ngoba wathi mayefika wathi mina nguvuka nokuphila okholwa yimi noma efa wophila nophila ekholwa yimi kasoze afa naphakade washo wakwenza wademonstrate ngalofe physically wamvusa wathi ke ekukhomba khona ukuthi basazovuka abakuye abafe bekuye wonke konke lokho mina ngikubuka konke kwakusama invitations uyawazi ukuthi ama-invitations inviting umuntu ongekho kuJesu ukuthi waza uzodla isinkwa sokuphila inviting umuntu osebumnyameni waza ekukhanyeni kuJesu konke ongalusiwe woza ungene ngesibayi ngomnyango kuJesu woza waluswe umalusi omuhle nguJesu futhi nalo osangabaza nangokuphila ukuthi uphila njengoba ephila nje uzofa yedwa Nkosi yami abanye abantu bayabacabanga ukuthi ukufa indlela yokuphumula athi uyaziphumuza uma ungaphumule ula emhlabeni it's even worse uma usufile angazi kukhona omunye la omtshele ukuthi kubanjwe eseqalile seyifakile intaba ethi yazilengisa khohlwe ukumtshela ukuthi ngisawumtshela ngoba siyabonana ukuthi lalela uma ngabe ucabanga ukuthi lokho obuhlungu obuhlangabezene nabo bukhulu it's worse ngale it's even worse muzibulala ngokuba uJesu unikeza ukuphila ula emhlabeni uthi uma ufa ukuye usaphila ngokuthi mina ngikuvuka nokuphila yebo futhi wathi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila manje usekusho kulaba bafundi bakhe yabona konke lokho ayekusho konke lokho oku5 uma ukubheka wayengakhulumi nabafundi bakhe wayikhuluma lapho nezixuku wayekhuluma ezixukwini kubantu abangamazi efuna ukubeze kuye la esethi mina ngendlela neqiniso nokuphila ukhuluma nabafundi bakhe abathe sebezile bathi abayazi indlela nimkhumbulo uThomas uthi wathi kuso siyazi indlela sizofika kanjani lapho uyakhona sizokwazi kanjani lapho uyakhona asiyazi indlela asazi lapho uyakhona
asiyazi nendlela. Hayi madoda, usihambe noJesu isikhathi esingaka, awazi lapha ekhona uJesu. Yazi bakhona ngempela abazalwana abanjalo, sebehambile noJesu kodwa akamazi ukuthi uphi, akayazi indlela yakhona. That's where wathi kubona laba, mina ngindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Usho manje sekhuluma nabafundi bakhe abangaki? Abangaki? Abapostoli ayihamba nabo manje. Abangaki la ekhuluma nabo? Mina ngindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Baye bangaki? How many were the apostles ayikhuluma nabo bazalwane? Ngithi asiyifunde le ncwadi kaJohane, hamba nayo, uyizwa kamnandi, uzwakala kahle ukuthi ukhuluma nabo male kwi-upper room, laba bekade bedla khona isidlo, la ekhuluma nabo. Bangaki laba akhuluma nabo? I'll try. I'm not sure There were 12. Okay. Bayakathi hamba nabo 12, all right. Kodwa la ikhuluma nabangaki? Uma ningakwazi lokho ngeke nizwe le ndaba esiyikhuluma namhlanje. Babe u11. Babe u11. Wayesehambile uJuda. Babe u11. Belapha kwi-upper room ethi mina ngindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Ukhuluma nalaba u11 manje, ekuyibona ngoba obengenwa ngempela uhambile, wasala u11 ogenuine. Utshela bona manje, even the genuine babengazi ukuthi bayaphi. Madoda, sobonela ukuthi nansi into genuine, kwake kwaba khona lokho ukuthi ungazi ukuthi uyaphi. Ngimnika ithutha qedwe ibhasi. Ngithi so sure ukuthi nansi into genuine, kwaba nesikhathi lokuthi ungazi ukuthi uyaphi. Oh, wow. Wathi uma usuyithola igenuine, waba sure ukuthi ngiya ekhaya ezulwini. Oh, great. Siyabonga. Hayi. Manje na-ke lokho ayekusho ngaye kuseyikho namhlanje. Uma kuthiwa lokho ayizisho, lokho lezi zinto ayizisho useyizo kuze kube manje, akasoze ashintshe. Now kula sifunde khona ke namhlanje futhi uthi ke umveli owona wona, I am the true vine. But I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Mina ngumvini owona wona, Baba ungumlimi.
Buza ba. Buza wena Mathenjwa. Uma ungathi ngiuMathenjwa oyena ngabe kwenze njani mawusho njalo? Beke siye. Oh yeah. Hayi into enjalo. Bekufanele ngibuze wena Mkhize wabaningi abazibiza ngomkhize ukuthi usungasho ukuthi ngumkhize oyena I'm the true vine. Yini pho usho njalo ngoba kwenze njani? Yini azothi the true one? Uqhathanisa nani la uJesu? Ake ngibuze nafundi iBhayibheli bazalwana ngenzi. Indaba yomvini ayiqali la uJesu. Lapha eBhayibhelini. Ikhona eTestamenteni elidala. Yini ebibizwa ngomvini eTestamenteni elidala? Isizwe sakwa-Israyeli esasibizwa ngomvini. Uma ungafunda lapha ku-Isaya chapter 5 uyothola lapho ukuthi kukhulunywa uNkulunkulu ukhuluma ngalomvini wakhe, this vineyard engatheli izithelo, angathokozi ngayo. Uthi watshala ngicela siyifunde ukuze sizwe kahle. Bengicabanga ukuthi niyayazi. Ake siyifunde. Lo mvini chapter 5. Uqale nje kwa chapter 5. Kwa Isaiah. Chapter 7. Funde lawo mavesi 1 to 7. Mangitabelele ngothandweni wami, isithabelele sothandweni wami ngisilisayo. Othandweni wami wayeyisidlili egqokile izulile kakhulu, wasimba, wakhipha amatshe athi, wathikala ngomvili onzulu, wakha isiqongo sokulunga phakathi kwawo, waqopha isikhabo kuso, wethemba ukuthi siyakuthela izithelo zomvili. Kepha savela izithelo zasendle. Manje mina enakhiwe eJerusalema namadoda akwaJuda, ake nishiyele phakathi kwami nesizwe sami. Ngakwenziwa futhi esizweni sami engingakwenzanga kuso na? Kungani ukuba lapho ngithemba ukuba sekuthela izithelo zomvili, saveza izithelo zasendle na? Sengiyakutshela engiyakukwenza kuso isizwe sami, ngiyakususa uthando lwaso ukuze sidliwe, ilizwe lingazi lwazi ukuze sinyathele. Ngiyakusenza sibe yisithakalo, asiyikuthelwa, asiyikulinywa, kepha kuyakuvela amakhakhasi nomeva. Futhi ngiyabulala amafu ukuba angalisi imvula phezu kwazo, ngokuba isidlili sikaJehova sebawu siyivuba injani. Namadoda akwaJuda ayisithombe sakhe esithandekayo. Wabheka ukwahluleka, kepha bheka ukucindezela, yebo ukulunga, kepha bheka ukukhala. Isizwe sakwa-Israyeli nesakwaJuda yiso lesathi yiwo umvini wakhe loyo uNkulunkulu wabeka sona, kodwa asikwenzanga bekufanele sikwenze. Asikwenzanga bekufanele sikwenze. Manje mase kufika uJesu uthi sekufike umvini owona. I am
the true vine. Sekufike umvini wona. Futhi lo umvini, isihlahla lesomvini siba namagatsha, angithi. Isihlahla siba namagatsha. Uthi-ke lamagatsha esihlahla kufanele phela athele. Kufanele khona izithelo. Ngeke kube utshale umvini kodwa ungatheli. Kufanele uthele njengoba kusho la kule ncwadi kaIsaya ukuthi wasitshala lesivini sakhe ebheke ukuthi kuzoba khona isithelo kodwa izithelo. Manje uthi-ke uthi nina ningamagatsha. Ngiyabona ukuthi akakhuluma esixukwini manje ukhuluma nobani? Naba 11. Nina ningamagatsha. You are the branches. Nina ningamagatsha. Ngiyangizwa abantu khona igama eliyalisetshenziswe ngamabandla. Babiza ibandla kuthiwe igatsha lasendaweni ethile kusho ibandla. Ibandla lilona igatsha. Igatsha uwe, a person. Uwe igatsha. Uwe igatsha emvinini onguJesu. Wena okholwa inkosi uJesu. Wena igatsha. Hayi, njengoba sila nje asilona igatsha. Siyibandla. Sumzimba. So-ke ngiza kule ndaba ukuthi amagatsha onke. Ukhuluma ngamagatsha kuye. Uthi ohlala kimi nami kuye. Uthela izithelo. Verse 5 uthini? Lapho chapter 15 la sikhona. Oh yes. Ohlala kimi nami ngihlale kuye. Loyo uthela izithelo eziningi. Noma ngumuntu nomuntu manje ukuthi kwakheka ubuhlobo obusha lobana eza nabo manje uJesu la. Ukhuluma ngokuthi ohlala kuye uthela izithelo eziningi. Ukhumbula ukuthi engafiki lapho ekhuluma khona ngokuthi umvini wona. Kukhona lapha athe khona akhulume khona ngomduduzi umoya ingcwele ozofika kubafundi bakhe, umoya weqiniso. Uthi-ke uma ethi uthela izithelo eziningi, lo mvini uthela izithelo eziningi. Izithelo zini lezi akhuluma ngazo? Izithelo zikamoya. Akuvele okwakho, uvele izithelo zikamoya kohlala kuye. Okay, ngifuna sigijime siye lapha yana ekhuluma khona futhi khona lapho kulesahluko ukuthi verse 2. Ake ngifunde verse 2.
Kuthiwani ngegatsha elingatheni? Futhi phinde futhi. Uyalisusa lelo gatsha, liyasuka. Uyalisusa lelo gatsha bese kwenzekani kulona? Yes, qhubeka-ke futhi ngalo leli elingatheni. Qhubeka. Mina senihlanzekile Yesu elikhulumekile. Nami Okay. lokhu igazi ngilethele izithelo ngokwabo. Kuphela uma nihlala nami. Njalo nami. Kuphela uma nihlala nami. Are you verse 6? Uma umuntu elahlala unahlwa ngaphandle njengegazi akulu. Awuphonse emhlweni asha. Ongahlali kimi. Wenze njani? Lahlwa ngaphandle. Owabuthi enziwe njani? Ashiswa. Ukhuluma ngani la? Ukhuluma ngani la? Abafundi bakhe bebangaki? Bebe-12. Ayihamba nabo abe-12. Manje bangaki? 11. Uyephi number 12? Akahlalanga emvinini. Akahlalanga emvinini. Ngakho ulahlwe ngaphandle. Ubehamba yena ehamba nabo kodwa engahleli uthi lapha yana nina senihlanze. Awufunde isiZulu. Nina senihlanzekile ngenxa yezwi engilikhulumileyo kini. Mina senihlanzekile ngenxa yezwi. Yes. Mina senihlanzekile ngezwi elikhulumekile. Yes. Hlalani kimi nami kimi. Yes. Nina senihlanzekile ngenxa yezwi engilikhulume kini. Hlalani kini nami kini. Inkinga kaJuda ukuthi alahlwe ngaphandle wenze njani? Akalamukelanga izwi. Ubekhona elizwa kodwa akalamukelanga. Akalamukelanga. Yazi bakhona nasebandleni sihambe nabo ibanga elide. Ucabanga ukuthi hayi umzalwane. Kanti uhamba nomuntu ongalamukeli izwi. Niyakwazi ukufakaza ukuthi kuyakopishwa. Yebo. Uma esezulu umuntu okanti ufakazwa kanje. Naye afika afakaza impela nziniso. Bazofakaza kahle. Bazofakaza kahle sibanibani. Kanti akaze asinikele enkosini. Akaze. Sihambe naye sithi hayi sinaye umzalwane lo sinaye umzalwane lo sinaye impela. Hayi. Sinaye umzalwane wethu loyo. Uzabantu bekuhleka. Nisonta naye usibani. Uzwe indlela abuza ngayo umuntu.
Oh, nisontanayo isibanibani. Kanti wenze njani bangibuza kanje la bantu? Kukhona isikhathi la khona isikole laphaya kuhle ngoba labantu engizokhuluma ngaba basekho. Khona isikole lapha ngaphezulu ekuthiwa iseqoqa isizwe. Eqoqa isizwe ngake ngaya khona ngiyokhuluma khona noprincipal wakhona. Ngiyokhulumela bengiyokhulumela isihlobo sami kuqala owayethanda ukuhlupha lapha esikoleni. Ngiyomncengela kuprincipal. Futhi hayi uprincipal wangidlulisela kumhloli. Umhloli wawuzungwane, umhloli engaya kuyena. Hayi kwabuye kwaqhamuka omunye futhi ukhona kuleso sikole ula ebandleni sekufuneka naye ngiyomkhulumela ngiyomncengela uprincipal asafuna ukumbona wawukhuluma nomhloli angisangeni ngikhulume yazi umhloli wathini wathi hey mfundisi hayi uyabanakekela abantu bakho usho labantu bayahlupha bayaphuza bayadakwa naye lo esinaye la ebandleni uyadakwa kodwa mzalwane sidlana isidlo niyezo bazalwane igatsha elingahlali emvinini akalamukelanga izwi ushaye sengathi ulandela abaningi akazanga yena mathupha enkosini kuyezwakala lokho. Okay, uthi ke cha kepha bona abahlala kuye bathela isithelo esiningi. Sisakhuluma ngezithelo niyakhumbula uJesu entshumayelweni yakhe esentabeni seya ngasekugcineni kwayo yayinde mhlawumbe ayebakhala abazali bathi kodwa la usinayile isikhathi eside ekaJesu intshumayelo I think yayimthatha anganoma 3 hours kuphela yini uma uthola ukuthi chapter 5 chapter 6 chapter 7 uMateyu intshumayelo eyodwa leyo. So uma seya ngasekuphetheni chapter 7 verse 18 awusifundele lapha Mateyu chapter 7 verse 18 no verse 20. Umuntu omuhle uyethela izithelo ezinhle, nomuntu omubi uyethela izithelo ezinhle. Yilowo nalowo ungatheli izithelo ezinhle uyanqunywa uphoswe ezimini. Njalo-ke yakubazi izithelo zayo. Okay, loyo bonakala ngesithelo kepha kukhona umuthi omuhle wona uthela izithelo ezinhle. Ziphi lezo zithelo? Yiziphi lezi zithelo ezinhle ekukhulunywa ngazo ekufanele zibonakale kubazalwane? Ake sizibeke bazalwane, niyazazi naziya lapha baseGalatia 5 verse 22 kuya ku-23 akusifundeleke izithelo zikamoya. Uma uhleli kuJesu lezo zithelo uzobonakala kuwena. Number 1, uthando,
jabula, joy, peace, ukuthula, nokubekezela. Hayi. nobubele, nobubi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Oh yes. Yizi lezi izithelo zikamoya. Love, joy, peace, patience, bekezela, kindness, ubumnene, goodness, kuthiwa ubuvi. Angilazi lo gama esiZulwini, angaze ngizwe umuntu ekhuluma ethi unobuvi kodwa. Unobuvi usibanibani. Huh? Goodness, khulunywa ngobuhle la, goodness, ubuhle lenhliziyo. Goodness. Nani? Faithfulness. Nobumnene. Nokuzithiba. Lezo zinto zikumuntu ohleli enkosini uJesu. Ohlezi ekubusa kuyena umoya kaNkulunkulu. Ngoba lo thela izithelo lapha yana. Yabona lezi zinto lezi ezibalwa la ziyisimilo sikaJesu. Phelele. Bazalwane. Can we help each other? Njengabazalwane. Kanjani? Esithelweni sikamoya. Can we help each other? Nangumfowenu. Kade sixoxela la. Khona kade sixoxela ukuthi kwenzekeni emsebenzini. Nangumfowenu nisebenza naye lapha. Umntwana kaNkulunkulu nabantu abakaNkulunkulu. Adelelwe isiqwenzi lapha emsebenzini. Umbone seyakusona. Baba. Hayi bathi banjwa ngangewashini. Sibamba ngewashini ukhona. Wenze njani ke wena mzalwane? Wenze njani? Uyalamu. Ulamu luthene. Mbizele eceleni uthi mntaka baba. Exercise self-control. Come on. Exercise gentleness. Exercise self-control. Awuzama ukuzithiba noma ubone ukuthi sekunje unomoya kaNkulunkulu lapho uthi akusize ukuthi ungezi okuphambene nentando kaNkulunkulu. Ngoba isithelo sikamoya yilezo siba abantu abanje. Yilezo kodwa zonke ziphuma ekutheni ubuswa uthando lukaJesu. Awubi ufunde futhi verse 7 lapho kuJohane 15. No, 7 no 8. Uma nihlala kini, namazwi ami nihlala kini, ngiyacela enikuthandayo, nikwenzele. Ubaba uyakhazimulisa ngalo ukuba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. Qhubeka. Njengalokhu ubaba engithandile, nami nginithandile. Hlalani othandweni lwami. Oh yes. Njengokuba ubaba engithandile
engithandile mina, nami ngimthande kanjalo. Hlalani othandweni lwami. Hlala othandweni lukaJesu. Othandweni lukaJesu. Othandweni lukaJesu. Hlala kulo. Manje-ke, ake sibuye futhi lapha yangasizwe. Kuthiwa ayasuswa lana amagatsha ayasuswa lana angahlali. Kusho ukuthi ongalamukeli izwi loyo. Okususwayo yazi ukuthi hayi uyasuka. Bakhona ebesithi sihamba nabo basuka. Basuke ngoba bebencikile. Bebencikile. Uthi uJohane babengesiba bethu. Yabona umuntu kade uthi ukhona ebandleni, ukhona ekukhonzeni inkosi. Uyabona nawu yabo sekwahlongasiwe. Kwenze nje. Hayi, ubengesiyo wethu. Ngokuba ubengowethu ngabe wahlala nathi. Landelani. Ake sifunde lapha yana ukuthi angiphinde verse 2. Verse 2. Ngifuna lokho-ke lelo elithele izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Uyalihlunga. Uyalihlunga. Lihlungwa kanjani? La isiZulwini angazi. Ukupruna ngesiZulu ukuhlunga. Ukupruna ukuhlunga ngesiZulu. Is that proper isiZulu? Mina ngikuzwa kuyisiZulu esisho pruning. Pruning means you have to cut. Umupruna. You cut. Kukhona lo ungadingeki okusikayo okususayo. Ngazi mina ngesixhosa angazi noma esiZulwini akushiwo yini. Kuthiwa lelo elithela izithelo uyalithena. Liyathenwa. Which means you cut it. Uyasika. Uma usika kuba mnandi makusikwa. Uma kuthiwa manje nama sekuwena umuntu-ke manje ukuze isihlahla ukuthi nginesihlahla mina lapha yana nje nginawo ama-fruit ekhaya. Nginawo ama-fruit ekhaya. Kuba khona la khona isihlahla lapha sikamango elapha ezansi umkhesi. Leso silapha ezansi sasingatheli lesi sihlahla ngoba besinamahlamvu besinesinye isihlahla eceleni khona lapha simile sithe bathi hayi siyasindwa lesihlahla ngoba kuningi okukhona la akutheli futhi ngakungenela ngakususa susiyane. Emveni kwalokho sathela isihlahla sikamango. Sathela isihlahla sikamango.
ukuba bekuthiwa bekuwumuntu lo sikwa kanjeyana yabo wakhala kodwa kwenzela ukuthi uthele izithelo eziningi. Umuntu ke uprunwa kanjani umuntu? How does God prune a human being? Ake nimtshele bazalwane. How does he prune a human being? Yebo. Nangezinhlupheko. Uthi uPaul lapha kwabaseRoma 5 futhi sibonga nangezinhlupheko. Sizibonga nangezinhlupheko. Ngoba siba nomphumela omuhle emva kwesikhathi. Oh yes. Zinomphumela omuhle. Le ndaba ukusixoxela yona le ndaba usixoxela yona hayi ngiyayazi ne-experience yalo. Kukhona omunye sasisebenza naye wayeqhenise ngihlupha njalo mdala kunami. Kwazi waba khona ilanga lapho ngathi usejwayele ngoba wathi uzongishaya. Manjena ngiwumuntu ongakuthandi ukuthreatenishwa. Ngathi mina mina wathi uzongishaya, ngikushaya njengamanje. Kwasuka umsindo phakathi nomzalwane njalo. Kwasuka omkhulu umsindo kwema wonke umuntu ngoba akazaziwe lo mzalwane ephakamisiswe against another person. Kodwa ngaleli langa laphakama. Ngathi njengamanje kwakubi. Kwase kudinga ukuthi ngenze njani? Kwakukuhlungwa lo, kwakuyikona ukuphunwa. Ukuthi angithi esinye sesithelo sikamoya uwenze njani? Ukubekezela, patience. Kuthiwa khona elinye igama lesizulu elisetshenziswa elesingisi, long suffering. Moya ingcwele usiza ukuthi ukwazi ukuthi the long suffering. Uzubuhlungu obude uma singalisa ezulwini lelo gama, long suffering. Where was this long suffering? Kwathi ukuthi ngehle ngihambe ngiyoxolisa kulo muntu ukuthi longafanele ngenze kanje. Angizange ngisho ukuthi futhi uwe lo wenza ukuthi ngenze kanje. Angithi kuba khona leyo nkinga kithi nina bazalwane. Ngize ngenze nje uwe no akuyena. Uze wenze nje uwe. You forgot ukuthi uNkulunkulu ukunikeze isiphiwo sikamoya, which is long suffering. You shall bekufanele ubekezela mzalwane. Niyezwa na? Bekezela mzalwane. Bekezela. Ngokuba uNkulunkulu wenza lokhu nje ufuna ukuthi sesakheke lesicelo sokubekezela kuwena. Yeah. You don't have patience, God.
angikwazi mina ukubekezela, angikwazi ukubekezela. uNkulunkulu unginike ukubekezela. Uzokunika kanjani ukubekezela uNkulunkulu? Uzokunika izimo ezifuna ukuthi ubekezele. Uyakupruna, uyakupruna ngoba uyabona zikhona lezi zinto azifanele umzalwane. Ngakho-ke mzalwane, akubheke ukuthi yini ekhona kimi ngingumzalwane ngempela engafanele. Allow God to prune. Ngoba if ungapruneki awuqhubekile eprune ekunika izimo ezizokwenza ukuthi ukuthi kuze kufike la ukholwa khona ukuthi ngempela uNkulunkulu ungiphile ukubekezela. Yeah. Okay. Inhloso ukuthi you must bear much fruit. uNkulunkulu uyaziletha isikhathi ezinjalo ezingemnandi ukuthi tell is tell. Now, esiphinde kuverse 6 futhi sesiyake manje kwaba fake believers. Kuyela kubona uma umuntu engahlali kini, uyashwa ngaphandle. Njengegazi, abungu, bawubuthi, bawukhonze, asho. yes. Uma nihlala kini namazwi ami nihlala kini, niyakuthola eniyithandayo. Yeah, lapho nje kuverse 6 kuphela. Awuye kuMathewu 7 verse 19. Nakho lokho akukhuluma kwintshumayelo yakhe yasentabeni. Lowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle uyabumonga uphonswe emlilweni. Oh yes. Ilona lowo muntu ongatheli izithelo ezinhle uyakuqunywa. Kukhulunywa la ngomuntu oyi-fake, ongeyona genuine. Fake. Unqunywa phansi emlilweni. Lama ukhulunywa ngumuntu ofake, awukhulunywa ngomuntu ozinikele enkosini, wayesehlangabezana nokulingekwa ngena esonweni. Singayenza leyo nkinga bese sithi ayanqunywa phansi emlilweni. Kukhulunywa la ngomuntu oqhubeka eshaya sengathi kodwa kutholakala ukuthi akaze afike enkosini. Akukhulunywa ngomuntu ozinikele enkosini wahlangabezana neproblem empilweni yakhe. Niyezwa bazalwane, ningabe senigijima nibanquma abantu la ebandleni. Mfundisi kanqume nawe. Cha, akasizwe. Udlule esikhathini esinzima adinga usizwa akhushulwe kuso. Onqunywayo uzinquma yena empeleni ngokuba kubonakala ukuthi akafuni ukulamukela izwi lenkosi. Nango-ke umuntu onqunywayo uzinquma yena, umuntu akanqunywa ibandla linqunywe. Okay. Manjena yini le eyenza ukuthi kubonakale ukuthi uJesu niyababona ngezithelo zabo? Yiziphi lezi zithelo? Ake sibheke khona kwaseGalatia 5 verse 19. Galatians 5 verse 19.
Yebo, nazi izithelo kuthiwa imisebenzi yenyama. Lamukelanga izwi. Hayi, yilezi zithelo ubonakala ngazo. Hayi. Kutholakala phatha nangu laphayana. Ukhuzwa laphayana. Uma ikhuzwa lapha nakho okunye. Uma ikhuzwa kulokhu nakho okunye. Uma ikhuzwa lapha nangu emadlozeni. Uma ikhuzwa lapha nangu bathakathi. Hayibo. Uma ikhuzwa lapha nangu otshwaleni. Uma ikhuzwa lapha hayibo. Yimisebenzi yenyama. Yile yasho ngayo ukuthi leso sihlahla esinjalo siyanquma siphonswe ngaphandle. Manjena ke Inkosi uJesu umsebenzi wakhe kwaukuba akhazimulise uNkulunkulu. Noma esehamba emhlabeni chapter 17 bayithandaza khona uthi ukwenzile ufezile umsebenzi abethunywe ukuthi awenze. Athi ngikukhazimulisile, I glorified you, Father. Now yona inhloso kaJesu leyo. Inhloso yokuba sithele izithelo. Asibheke lapho verse 8. Lapho chapter 15 futhi. Ila sikhona nje. Verse 15. Verse 8, sorry. Verse 8. Oh yes. Ukhazimulisa uNkulunkulu ngoba sithele izithelo eziningi. Kubonakale lo okushola. Hey. Umnandi kangakanani. Uma ungahlangana nomuntu abuze ukuthi hey akuxoxela hey kunomuntu lapha esinayo uthandwa nalo luyamangalisa ubumnene anabo buyamangalisa. He is so kind. Hey, ukubekezela nakho kuyamangalisa. Umzalwane wakho loyo kusho umuntu ongakholwa akhulume ngalokho ngaye. Ukhona umakhelwane wami laphayana. Hey, bamusho ukuthi kunje unothando, unobumnene, uyabazisa abantu, umuntu wabantu, uthanda abantu. Uthini lokho? Ubani okhazinyulisayo lapha? uNkulunkulu. Ngoba inhloso yakho konke uNkulunkulu sipha lezi thelo zikamoya ukuze simkhazimulise lapho sikhona. Ukuthi lapho sikhona akhazinyuliswe ngokuba akuphakanyiswa wena. Ngoba noma bangasho abantu bathi hey asikazi sikubona okunje. Kufanele usho ukuthi cha akumele. Inkosi ephila kimi.
Yeah. Yilokho bazalwane. Kwangathi Inkosi ingasisizi. Amazwi okugcina engifuna ukudlula ngawo, ngidlula kuwo alapha ngoba seKolose 2:6. Njengalokhu namamukela uKristu Jesu Inkosi. Hambani nikuye bazalwane. Njengoba namamukela, hambani nikuye. Awusifundele. Colossians 2:6. Hambani nikuye, beka. Yes, hambani nikuye nigxilile ekukholweni. Izinto enihlangabezana nazo noma ziya-against azikwenzi ukuba ugxile more. Uthi awucabanga ukuthi uyangisusa enkosini, yila ngizohlala khona ngempela. Njengalabo enibezwile ukuthi kwakhulunywa ngabo laba abaqamba lelo culo, kwaqanjwa lelo culo ngabo ukuthi I've decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Bengazi ngiyaqala nokuyizwa ihistory yabo ukuthi kanti kwakunjena. Kwakuthiwa uyabulawa. But oh yes. Yes, no turning back. No turning back. Sifisa abazalwane, ake sibe yilabo bazalwane abathela izithelo zikamoya, abaveza ubuhle beNkosi uJesu. La sikhona kubonakala bona ubuhle beNkosi uJesu. Ukuthi hayibo, uyazi uma uJesu asebenza empilweni yakho. Kube kwale ndoda ebeyisatshwa. Ububi le ndoda, obubi. Izinikele enkosini uJesu, uyibone isicwebezela, isikhazimula. Hayibo, usibani bani lo? Yebo, yingoba kusebenza uNkulunkulu kuyena. Yebo, uNkulunkulu uyasigeza bazalwane, sibe bahle. Ukhona umzalwane omubi lapha phakathi kwethu manje? Anibahle. Hayi, abuqhubeke lo buhle. Bubonakala impela ukuthi ubuhle obudalwa ukuthi laba bantu bahambe bodwa, bahamba neNkosi uJesu. Omnyaka sikhulekele bazalwane. lezo nkosi zikamoya ngoba sihleli kuwe imihla yonke sazi uSipho wena uzosebenza usuku nosuku ungayi ngokwamandla ethu. Siyabonga uSipho ngezwi lakho, siyabonga sithi wena somandla ubeka njalo usenze impela siyilodwa elithi Nkosi yethu wena wasithanda sisesezulwini uJesu Kristu wabuka uthi aphe endaweni yethu. Ngakho-ke asiyiboni enye indawo esingaya kuyo. Kumele impela sihlale sikuwe, sihambe sikuwe, singahambi Nkosi ngokubona, kepha sihambe ngokukholwa. Lokho kwenzeka kuphela uma sikuwe nawe okithi Nkosi yethu
sifile othandweni lakho ngaso sonke isikhathi. Siyabonga uNkulunkulu wethu kwenze lokhu Baba esifisayo njengamanje sikuzwayo ey'nhliziyweni zethu, ungabi yokuklina ngoba sikule ndawo yokukhonzela, kepha nalapho Nkosi sontweni lilonke esuke sikhona ngokwemisebenzi bafile abantu ukuthi lo uphila ngezwi eNkosi akaziphileli yena ngoba Nkosi indlela esiresponda ezimweni esibhekana nazo kube yizo Nkosi lezo zimo ezizosiveza sazi wena, nalapho singabhekanga kahle ngalelo langa silungise Nkosi yethu. Siyabonga ukuze njalo kuvele ukuthi thina uqobo sibukela kuwena njengamholi wethu ongakaze abe nama-traces esono phezu kwaphila emhlabeni umbethe ukuba ngumuntu, kepha isono asikaze sibe kuwo. Siyakhuleka Nkosi yethu ukuthi iy'thelo zikamoya zibe khona kithi ngoba sihleli sivamile ekuhlaleni eqinisweni linguwe. Kwande ukuthula kithina, singathuli, kungabi nakho ukuthula ngoba izimo ezisinyakazisayo zingekho, kepha zithi mezikhona sikhumbule ukuthi singabangabani. Siyabonga uNkulunkulu wethu izwi lakho lenzele Nkosi yethu lisivulele umqondo kakhulu, ikakhulukazi livuleke amehlo kamoya ukuze Nkosi yethu sihlale sikhumbula njalo ukuthi singabantu usuku nosuku, nabanye baze bafise ukufana nathi. Sithi nangenkathi sivula umlomo sibatshela ngezwi lakho Nkosi yethu, asho ukuthi wevele wabona ngoba Nkosi akuzona zonke iy'khathi lapho esingakhuluma khona, kepha akubonakale kugqame izenzo kakhulu kuze Nkosi yethu izwi lakho laziwe ngokuthi siyaphila, singavi ngokukhuluma kuphela, kepha izenzo zingabonakali. Sicela konke lokhu ngoKristu Jesu ongumfeki wethu manje kuze Amen.